Akusho lutho lokho. Wangizwa ngikuthi ngithi kumnandi or whatever ngoba ngisuke nga-enjoy. Futhi wena ngipretenda. So ke isikhathi iminyaka wonke. Yes, ngikuneliswe. bengipretenda. Hayi, shuthi awunganelisi. Shuthi phela kwa amadoda akupetuzayo wena. Nawe shuthi bayakuhlaba ngemuva nawe bayakubhebha shuthi. Hayi, ambothi angeyisa hayi na futhi uyangeyisa. Uyangeyisa. Hayi nawe uyangeyisa. Nawe isifebe. Nawe uyalala. Shuthi mina nawe sezifanayo. Wewe sisami shuthi wonke ingesex wonke umuntu esifazane uyayithandisela. Nawe angidakela. Uyangijwayela lona. Uyangijwayela. Nawe ngibisela lonto leyo. Uyancika lokho. Uyangijwayela. Hawu, nayi injabo. Ngicela uhlale phansi. Ngihlanyele. Umjolo masiphinde sikubingelele osukwini namhlanje kwi-episode entsha sha yohlelo lakho silungisa umjolo. Yazi ukuthi lolu hlelo lithola khona la ku-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Uyazi-ke masubona mina kwi-screen sakho, i-TV yakho noma mhlawumbe efonini yakho kusuke seku-about to go down as sikhuluma iy'ndaba ey'ningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo. Umbuzo umile, ngabe wena uney'nkingane ezithinta umjolo njengamanje thumela i-email address umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Uyazi ukuthi sine-target eyodwa esiyisebenzayo mina nawe umbukelo walolu hlelo which is to reach 1 million subscribers uma kuphela unyaka ka-2025. Angeke-ke sikwenze lokho ngingedwa kodwa ngizodinga wena ukuthi ube ingxenye ngoba njengamanje sibheke ku-200k subscribers and njengoba silapho yabo ukuthi maningi kanjani amathuba ukuthi uma kuphela u-2025 sonke sibe se-1 million asenze izinto zenzeke. While doing that ungakhohlwa-ke ukuthi-ke upresse ujoin la khona uzokwazi ukuthi ujoin as a member ubuke iy'nhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bayibone. Akugcini lapho you can contribute futhi ngaloko ngoba kunama-benefits lapha mengabe uyimemo. Ungaphinda futhi ungene la upress u-thanks wona uyakwazi ukuthi ucontribute ngaloko okuncane ongakwazi ukulekelela ngako i-channel yethu ukuthi ikhule ihambe phambili. Asibheke-ke iy'ndaba zomjolo namhlanje ukuthi zithini, but before we do that asikhuleke. uNkulunkulu kaMatifane asihawukele asihambeke siyobabona ukuthi iy'ndaba zabo zihamba kanjani namhlanje mase siyayilungisa. Sanibonani, igama lami umbhalo waKhumalo, ngibhalele le show ngoba ngifuna kulungisa izinto zami nomuntu wami. Siphinde sikubingelele mbukelo wohlelo silungisa umjolo. Yalazi kudaba sahlala kanje phansi suke sesolungisa iy'ndaba ey'ningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo. Nawe uma kuwukuthi uney'nkinga ezithinta umjolo njengamanje vele usi-emelele ethi umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Uma wenze kanjalo hawu noma kanjani sokuthatha sikubeke la mase sikhuluma indaba yakho. Eceleni kwami khona umfowethu okhona njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi yena emjolweni wakhe kuhamba kanjani. Bafu grand ayaphila kabhutami. Hayi no nami mfethu ngigrand njengoba ungizwa nje ngiqeda ukuyi-introducer njengamanje ngingudlala Matifane. Ijonge enginalo njengamanje liwubalona Siphamandla mfethu. Ngiyathokoza Sipha ukuthi ngibe nawe namhlanje la ohlelweni. Uyalizwa mfethu igama lohlelo silungisa umjolo. Wena uzitholula namhlanje ngoba kushuthi nawe kumele uzolungisa umjolo. Asiqale nje ekuqaleni mfethu onginabele ukuthi when it comes to i-relationship yakhe i-relationship ihamba kanjani? Mina mfethu siphethene kahle nesithandwa sami. Ngazi yonke into ithi ihamba right. Kodwa ngoba ngilana-ke ngibona ngathi shuthi into ayihambi right. Because ade ngeke ngibe la ngoba kuthiwa ngilungisa umjolo angithi. Yeah. Nangazi yonke into ihamba right mina nobhebe wami. Ngimnelisa ngayo yonke indawo lapha afuna lapha engifinyelela khona. Okay. So ngazi-ke. Alright. Ngiyakuthola mfethu mhlambe omunye umuntu angayibuza ukuthi mengabe niba ney'nkinga wena nopartner wakho mhlambe nike niyilungise kanjani? Niyahlala phansi mhlambe nikhulume ngazo noma ubhebe uthi I know awumnikeze ispace abe right mase se-right mase niphinda futhi niyaqhubeka nempilo nike nenze kanjani nini? Sesihlale phansi mfethu siyilungise kahle iy'nkinga sethu mina naye. Sure. Ngiyathuka-ke namhlanje shuthi suke ingalungisekanga ngoba phela nakhe ngibisela kodwa sike sihlale phansi cathi mina ilungile into. Shuthi ngoba ngila shuthi ayilungisekanga. Okay. No. Ukuzwa ukuthi ngabe ngibiselweni mina la. No, mfethu ngiyakuthola kahle kakhulu. Ngiyabona ukuthi ubone ngazi ukuthi yonke into ihamba kahle ebudlelwaneni bakho, niphethene kahle and awuyibona inkinga. Ngichazeleke manje ngomuntu wakho. Umuntu kanjani mfethu?
umuntu onalo uthando noma mhlawumbe umuntu obonayo ukuthi udlala ngami lo muntu lo sikhiphani umuntu onjani kuwena-ke manje kwi-relationship? Awu, umuntu o-right ngishena hlezi kumnandi endlini, maye emsebenzini uyaqabula uthola ihagi, yonke into nje i-right. Sina 4 years mina sithandana. 4 years nindawonye. 4 years sindawonye. Si-happy ngayo yonke indlela. Mengingazi ukuthi yena khona lapho shuthi engilekha khona ngoba phela shuthi obe ngilethelana shuthi khona lapho engilekha khona. Sure. No, mfethu angabe ngisakushiya nemibuzo eminingi. Ngiloke ngikubuza imibuzo kanti ngiyabona ukuthi into osoyijahile manje ukuthola iy'mpendulo. Umuntu okulethele la mfethu uMbali. Ngiyazi uMbali uyamazi angani umuntu wakho. Angifuni phela ngithi sengikulethela umuntu kanti ukulethela umuntu o-wrong. Umuntu mfethu engikulethele yena la uMbali. uMbali uthi niyathandana naye and khona izinto afuna ukuthi niyilungise and wena ubone ngathi yonke into ihamba kahle kodwa ngoba useze wakuletha la usuthi-ke so ufuna ukubona mhlawumbe ubone ukuthi amaphutha ahamba kanjani then ulungise lapho, right? Okay, njengoba ubona-ke lapho esikhona ithimba leli esisebenzisana nalo kuyilona elizogayida ukuthi yonke into ihambe kahle and inombala anilwi kunaloko nihlala phasi nilungise inkinga yenu ngoba inhloso enkulu yale show akusikona ukulwa kodwa ukulungisa. So wena uready ukuthi ubone uMbali nikhulume naye? Angiready. Uready futhi? I know, ngiyena la nje ayahamba. Sure. Njengoba uzwa-ke mbukeli uSiphawu uthi uready ukuthi abone uMbali bahlale la bakhulume naye ezwe kabanzi ukuthi ngabe uMbali ufuna ukuthini kuyena ngoba yena ngokwakhe yonke into ihamba kahle. Khumbula ukuthi uze wachaza ukuthi ngokwakhe umanelisa ngayo yonke indlela, so uyayibuza uyayiphendula ukuthi kungani embeka la usuku lanamhlanje. Njengenjwayelo ithimba lethu-ke njengamanje liyahamba liyolanda uMbali limbeke la. Uma befika uMbali sizwe isayidi lakhe mase siyabadedela bakhulume bobabili. Khumbula uma ngabe kumele siwufake usawoti esilondeni so uthi nje kancane ngoba nawo masumningi kuyazwela. Ake sihambe-ke siyobona ukuthi uMbali usisela nani. Mbali, sawubona. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Njengoba ubhalile-ke kwishow ukuthi ufuna sikulethele nangu uSipha uzokhuluma naye. Sesimlethile kuSipha. Ngalizwa futhi nesayidi lakhe. Mhlambe before niqale nikhulume noba u2 ngizothanda ukuthi mhlambe ngiqale ngikubuze imibuzo emibali. Okay. Okay. Ngokwakho nje injani relationship yakho noSipha? Ngingasho ukuthi i-relationship yethu ekuqaleni yayi-right, into ihamba kahle. Yeah. Unless ngaze ngaqala ngabona i-suspect indlela enza ngayo nangendlela abehave ngayo. Yeah. Lokho kwenza ukuthi kungisolise ukuthi khona okushaya amanzi la. Kodwa nje so far bekusa-right but manje sengiyabona ukuthi no, angihleli nalomuntu engangicabanga ukuthi ngihleli naye. Akuyena lo muntu wesilisa ngangitshela ukuthi ngiyamthanda. Okay, mhlambe mengabe uthi ususpectile along the way ukuthi akusiyena lo muntu obuyitshela ukuthi uyena, what do you mean? Khona mhlambe izinto ezishintshile abezenza before angasazenzi manje noma mhlambe izinto azenzayo kwi-relationship eziyi-affectayo i-relationship? Ngingasho ukuthi izinto engiyisuspectayo nangendlela izinto ayenza ngayo yena endlini. Yabona nje futhi singasho ukuthi khona izinto okubona ukuthi no, lezi zinto fanele idlale umuntu wesifazane but zidlalo yena. Yabona nje singaqala ngokuthi sipheke. Yabona uyena ogijima emabhodweni, uyena umuntu ophekayo. 2, uyena umuntu oclean endlini, olungisa imbhede. Ikhona izinto oyibonayo ukuthi no, ku-over lokhu futhi ngabe kwenziwe mina but kwenziwe uyena. Ngaqala ngasuspecta ngathi no, khona into eshaya amanzi la. Enjenganzi sami. Njengoba ngichaza kubhuti ukuthi khona into eshaya amanzi, wena usu-actor as if manje you are the female kule relationship kanti I'm the one oyimuntu wesifazane. Imake sisami. Mina into engazalwa nayo le. Thina uma wethu bafo, uma wethu menengane ezo3 zabafana. So namhlanje mekupheka mina akusasa kupheka omunye kanjalo uklina nje into yasendlini. Shuthi mina ngokuthi ibhebi lami leli ngokuthi mina shuthi ngiyalisiza ngento engiyisiza ngale endlini senimoya shuthi ngi-useless ngale. Bengithi mina ngiqhuba nalo phutha lado bese ngiphuthele. But mfethu akanankinga nokuthi uyakwenza lokho. Inkinga yakho ukuthi ukwenza over
Yabo la ehlelweni kujwayele mfethu kufika abantu bekhala ngokuthi bayafebelwa, fika abantu bekhala ngokuthi mhlambe enkonzweni nasekamereni akuhambi kahle. Wena yonke into iperfect. Inkinga ukuthi umama ukhala ngokuthi uthi wenza over lezi zinto ekumele ngabe zenziwa abantu besifazane. Umama ngimjabulisa ngayo yonke indlela. Sibambe lapho bhodi, hayi ukuthi ungijabulisa ngayo yonke indlela. Yabona nje musu uchithinta lapho ngasekamereni angikho happy. Ubhodi akangisatisfy ama needs as umuntu wesifazane futhi ngabe ngihappy ngakhona. Angisatisfy kanjani? Angisatisfy kanjani? Awungisatisfy. Wena uhlezi the senze ucansi mina nawe la ujabula ukhala. Akusho lutho lokho. Wangizwa ngithi kumnandi or whatever ngoba ngisuke enjoy. Kithi wena ngipretenda. So ke isikhathi iminyaka ofewonke. Yes, ngikupretenda. Bengipretenda. Hayi, shuthi awubanelisi. Shuthi phela kwa amadoda akupetuzayo wena. Nawe shuthi bayahlaba ngemuva nawe bayakubhebha shuthi. Hayi, ambothi angeyisa hayi nafu step yangeyisa. Yangeyisa. Hayi nawe yangeyisa. Nawe isifebe. Nawe uyalala. Shuthi mina nawe sesifanayo. Wewe sisami shuthi wonke lento ingesex entombisa la. Ingesex umuntu esifazane uyayithanda isex. Nawe angidakela. Yangijwayela. Nawe ngibitha lonto leyo. Ngijwayela sukuyancika lokho. Ngijwayela. Hawu, nayi injabo. Ngicela uhlale phansi. Ngihlanyele. Ngiyakucela. If ngithi ngikho happy ngesex iyona mistake yami engiyenzayo leyo. Ngoba ngabe uyajabula. Amuthi uthini? Uzongibukisa nezwe lo muntu lona. Uzongibukisa nezwe la ungilanda le ndlela uzongibukisa nezwe la. Buka camera manje ugcwele yonke le ndawo. Anani ama-camera anani ngoba bazobona wona lonto leyo. Mengase siwazi kulungisa uzozo bengabe ngikulethela ama-camera. Uzozo silungisa inkinga mina nayo. Ayisuka. Yaphetha wena. Iminyaka ewu4 indawo nyangani. Yako 4 kwami isindawo. And kuyona le yonke leminyaka le wena ubona ukuthi umama akaneli wena. Angiyibona Awuboni akaze ukuthi umama akajabulile. Akaze. Usuyazi ke manje. So umbali mengabe nenza ucansi mhlambe ucansi lenu ngiyaxolisa ukungena ekamereni. Kodwa ucansi lenu leke lihambe kanjani? Uyabheda nje bhuti angifuni ukuze ngiye details like akangisatisfy. Uyashesha nokuchithe njalo nje. Uyabheda nje. Ayisuka manje yabheda wena. Yonke ngispenda naye. Kula 4 years njobe esho naye kulo 4 years ucansi leni liyabheda. Liyabheda bhuti bengibekezela phela ngoba ngitsho ukuthi ngiyamthanda but sengiyabona ukuthi no. Angazi bhuti ngisola ngathi khona omunye umuntu wesilisa angim-understand lo bhuti lo angim-understand really. Uyambona nawe ngathi khona okushaya amanzi lapha uyaleka. Okay, inhloso enkulu yokubhalela ishow bekuyini ade ufuna ukuyazi ngobaba? Bengifuna ukum-understand ukuthi simngephi akanabo lobudoda lobo as if like ukuthi umuntu wesilisa angim-understand ngifuna ukwazi ukuthi is he the umfana angazi ngachaza kanjani angim-understand kwamina ngathi khona ngifihlela yona hayi fuck you now fuck nja. Yamuthi uthini? Fuck you. Mbali ngicela wehlise mbali. Hayi kuthi ngeke khona izinto okufanele ungazehlisela umoya lo uyangidakelwa lo. Uyangichithela lo. Uchithelani mfethu? Angichithi lo uyangijwayela lo. Uyena uzofuna uzongitshela uyangithithela lona. Uzongitshela uzofuna uzongitshela lokho ngilandela ukuthi uyangithithela. Ngiyachithela. Uyangihlanyela lo. Nawuyangihlanyela. Awuyangihlanyela lo. Hayi nawuyangidakela. Impendulo eziright ngicela ungali. Iziphi bafi impendulo? Imasi impendulo ayifana ukuthi uyangithithela. Ubuzwa ubhuti. Cha, yona into edingakala la. Uloku ufuna ukula uzwile kuthiwa you are not a man enough. Kodwa manje uyitshela ukuthi uzofuna ukulwa phambi kwamadoda. Uyangithuka phela mesho kanjalo. Uyangithuka lo muntu sina 4 years nasithandana naye. Usho ukuthini u4 years ubungekho ungekho happy ku relationship? Yazi mfethu umbali. Awusho lutho leyo nto leyo. Ebhali email ukuvezela ukuthi njalo meyabe kumele kwenziwe ucansi uyena kumele aliqale. Uyena kumele amdlalele ukuthi baby let's do this wena nje awusho sengimcabangela phethe njengobheki wami ukuthi ukhathele ubuye emsebenzini ukhathe umcabangela ukuthini wonke lamantombazana ayenza isex la yacatshangelwa ngoba ucabangela uzonke ngithi ngifuna ukucatshangelwa mina angihlanyeli wena uyancishana nje wena usangithuka bafo ngithini uyancisha uyancisha ngani nami phansi ungitshela sengiyakutshela ke manje na ama-camera ngilethelile sungangitshela ingane endini inkinga silungisa kanjalo mina nawe hayi wawambiza ubhuti wakho wasakhuluma nawe kwasizaphi ngoba uyaqhubeka nale nonsense into ayenzayo lona bhuti nakho kunye bese ngikhohlwa lo ubhizi efonini yami ubheka abantu wawezwa lo umuntu uyipartner let's say uyipartner yami bhuti ungena efonini yami yang understand ngeke ucasuke ubona ngikhuluma nabanye abafana awu isikhwele ungareact aka-react ngalutho into ayaziyo ukutshotha ama-makeup ama-makeup ami iyona ayangihlanyela
Ngiyakutshela wena. Nawe. Ngizotshela amaphenti akho mina. Ngizotshela amaphenti akho. Ngayithola esikhomeni sakho. Esikhomeni sakho. Bafu. Nansi. Ngicela Ngithini uhlale bafu? phansi. Ngithini lo muntu lo. Fuck you. Ula kule Hawu. ngicela uhlale phansi mbali. Ula Uyancinzeka phela. Uyangijwayela lo muntu lo. Uyabhethwa. Uyancinzelwa. Uyangijwayela wena. Yini ekulumayo? Uyangijwayela wena. Ngisho ucela ngathi uyahlatshwa. Ngitshela amaphenti akhe mina. Useke he. Ama-G-string amaphi la ngisanda ukuwathenga ayisephi? Aphi? Ngicela uhlise umoya mfethu. Hayi suka Indoda manje. ayikhali kanjena mfethu. Indoda Uyancika nje wena. Ngithini bafu? Yini lento eshoyo? Ngithini bafu? Ayona nenhlamba lento lena ayishoyo. Hayi suka uyabhethwa wena. Uprova le point alishoyo nje. Wakwayizwa phi indoda ekhala Ungathini wena sekuthiwa wena ugqoka amaphenti. Hey, noma Amaphenti, Utshelani kanti wena amaphenti? Umbiza ngestabana lo muntu. Umbiza ngestabana lo muntu lo. Uyalalwa. Salala. Ufuna ukulalela. Ngicela uhlale phansi sixoxe kahle inkinga. Angiphuzi ngani yena. Ngizomkhuluma. Ngiyathandana shuthi noba uthuni nalo. Habe. Ngiyathandana nina. Nakho-ke ngidakele Ngiyathandana noba uthuni. ngingaphapheni-ke mina. Mina Ngifana nawe nanja. Ngilalo ba ngangidakelwa. Ngiyazana nina naye lo muntu. Mfethu mina Amasimba lawo. uma ufuna ngishela umuntu wakho ngizomshela ngiqome manje. Ngiyathandana phela. Udakiwe. Nawe nje. Akubizwa amaphoyisa. Bafowethu Nasihlama bo. Ngiyangeyisa bafo lo muntu lo. Ngiyangeyisa. Ngoba uthi futhi ngiyangeyisa na. Uzomshela umuntu wami, umbizela wona lokho. Umbizela wona lokho. Uzombukisa nomhlaba mina. Awona ngondo. Baba nashona. Wena hluza la. Baba nashona. Nawe usifike unyoko. Kwaze kube nezitulo. Ayiphinde ngicasula le nja le. Cela ehlise umoya mbali. Hayi suka ngeke ngicasuki. Mfethu mina Sothi ngiletheleni lento. wena mfethu olethwe la. Ngifuna ukuthola iqiniso kuwena. Manje wena mfethu lokulwa yini inkinga yakho? Angisalwi ke baba. Hlala phansi cela Chaza sikhulume. Chaza baba. Mfethu wena ozosho ukuthi umama uqambela amanga noma uqinisile yini? Akhuluma iqiniso lo uyazazi. Amarujakhe uyawathatha wasebenzisa. Ama-makeup wena wazi nje ubuzazi wena. And namaphenti akho ukuthi aduke. Ama-G-string amnyama. Uyenzani G-string uyindoda mfethu? Hayi bafo. Ngothi siqale sahlala phansi sakhuluma. Yazwakhe. Uyazwakhe? Lento engikhuluma ngayo. Bafo ngayichaza le Chaza mfethu. Ngayichaza Uthi ngikufakele izibuko. Ngisho wathi sitabane lesi. Chaza mfethu. Ungayibeki kanjani. Hayi suka uyalalwa wena. Ngiyaxolisa ukulwa nawe. Yesupport. Ngiyaxolisa. Uyaxeka ubonala ukuthi uphamisa umuni ukuthi usitabane. Utwami. Ngiyenza ukujabulisa umndeni wami. Habe. Umndeni wakho kanjani? Ngiyenza ukujabulisa. Nge-relationship Hayi yakho uyangicasula mina lona. Uyangicasula. Usengibekezela ufoyezo ungangitshela ukuthi usitabane mina. Ngoba nami sengiwehlisa ngifuna ukugonyuluka. Ngiyazi ngiyafuma. Njengamanje. Ukhuluma iqiniso namhlanje. Mbali. Asimnikeze isikhathi sokuthi Uthi akhulume. ngithuleke. Okay. Mfethu. Mfethu. Bengithi ngifuna bengangibone kithi. Bese le ndoda engayilutho uma ekhala ethi wabona amathumbu. Kahle kahle mina imizwa yami nemizwa yenye indoda. Hey. Umuntu wesifazane. Hayi. Kahle kahle mina mase ngiyibeka kukhona engithandana naye, umfowethu engithandana naye. Uyena lokho. Uyalalwa wena. Wakhomba lokho manje. Hayibo. Bese ngithi ukhona. Oh, okay. Usibonelwa kamngadi. Othandana naye. Engithandana naye. Uyalalwa wena ufika ulale nalowo muntu ubuzolala nami. Usibonelo mngadi umbhangi. Awuyangidakelwa lona. Yebo. Ngayibeka. Uyangijwayela lo amasimba lo. Xolisa umoya Angeke wakho, ngikwazi Mbali futhi. Ngeke ngiphinde ngimxolele lo muntu lo. Ngithi mina ngisazomtshela kodwa kwasinda kakhulu ngoba usezowanibeza ngithi angigonyulwe nami ngixolisa ngicela So ulwelana ubuzazi ukuthi uyalalwa uyisitabane. Ama-lipstick amagcokile futhi kuphelile. Nawe phela mose kuyibekande sesiyalazi iqiniso. Hayi ngeke but ezinye izinto ayibekezele kuyangicasuka nje mina ngila ilo. Ngiyaxolisa Mbalele. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Ngicela ungangishiyi kodwa. Hayi no ngiyakwazi ukuthola lesitabane ngeke ngithole lo muntu. No.
Ngizoqhubeka no baningi abafana la minyango. Angeke ngize mina ngifuna ulalwe wena kuphinde nami ngilale. Kanti Into enjani leyo? yindaba ungafuni ukumdedela umbali ngoba manje so Ngoba phela sinangane nawe. Usibo wakho wena. Hawu, And nali ni-happy ibhadi lambo. noSibo. And uSibo nje ubukwazi ukumveza phambi kwamakhamera kusho ukuthi yena akakufihlile. Akanankinga nanokuthi akangifihlile yena. Oh, Kade efuna ukuthi sibazane. Manje ngimthethe kunzima alifakwa lapha ngoba ubona alifakwa futhi udaka lalela la wena sihlama qhubeka nalomuntu wakho mina ngi-out. muhle ukuthi alifakwa udaka khona udaka ngempela la. ungincengelena ngiyamthanda. No, nengikwazi mina ukulala nawe. Isithembu sami. Hayibo. Udakiwe lo bhuti khuluma naye. Uyazizwa ukuthi uthini khona manje angavuma ukujola nomuntu ojola nomuntu wesilisa. Ngiyamthanda umbalenhle. Amasimba umvalenhle uyezwa. Nayo isithanda sami lesi siceleni uyangiphilela. Udakelo lo. Ubathanda bobabili. Bathanda bothu. And Yeke uthanda- uzuboneke lokho. Khona ngimbuza phakathi kwabo. Okay, hey, indaba yakhe serious. Imanga. So uma ulala nomama ubuwenza njengoba senza noma ubucela ngale Membuye ngicele ngalo denqa. enqaba. Engibuthi ngifunde phela ngithi hayi besitale esenziwayo. Ingakho uthanda ukuthi mina uthi angiphenduke ngenze emuva ngoba uyazi ukuthi uyalala wena uthanda ukwenziwa ngemumva. Ngihlale ngigoloze ngithi angithandi. Ngiyangidakelwa ngiyofuna abangcono abazongenza kahle-ke wena silima. Ngicela ungikhulumele nawe umbalenhle. Ngiyacela mntaka. Mbali usuyalazi iqiniso manje. Hayi kodwa phela limnandi neqiniso. Ubhodi uSipha ukubhanqe noSibo Ayina nentombazane. bayathandana. And njengoba bethandana nje ubenqena ukuvela sonke lesikhathi ngoba unqena abantu bangakubo umndeni wakhe ukuthi uzokhuluma. Okay, what about ama feelings ami? Usethi ke manje What about ama feelings ami ke? Ngiyakuzwa ke ubefihlile amanyala akhe lamasimba la athi uyawenza. What about mina ke sengibezelelo lo forex? Mhlawumbe abe ngishadile manje. Mhlawumbe abe nginomuntu o right o stable o right. Ngibezelela lo rubbish. Nonsense indaba yakho. Akwazi ukubekezelela mfethu lo rubbish lo. Hayi mina ngeke ngikwazi ngi-out. Cut me off. Shothi yangilahla. Bonga ngikhathi wena ukhathwe mina kuqala. Awodwa mbalenhle mase ngilahlekela wena. Hayi, asilahlekelane ngeke. Yazi mfethu into ozoyenza mhlambe yini? Yebo. Because Udinga manje counselling vele wena. seyivelile indaba yakho. Abantu bazoyibona bakwazi ukuthi uphila impilweni yabo. Into ongayenza mfethu ukuthi kancane kancane emndenini ungene kubona ubazise impilo oyiphilayo. Mfethu sebebaningi Bayasonta naba mfethu. emndenini, bayasonta emndenini nambasindisiwe. Manje ngeke beyamukele lento lena. Mfethu ngeke. Uma uzovele emelwe Amasimba inhliziyo nje lawo. une-BP umama. Mfethu cabanga umuntu akuthande ngenhliziyo yakhe yonke kanti wena Udlala inhliziyo yami lo. Angisho ukuthi Sikhotheni. amanyala impilo oyiphilayo yabo because siphila mfethu ezweni whereby umuntu aphila impilo athanda ukuyiphila kodwa Yeah. mfethu njengamanje uma ungahlala phansi nabazali uloku ukhuluma nabo kancane kancane surely bazo understand yabo wena mfethu qhubeka nempilo yakho uphila into efunwa wena ozaziyo angikwazi noma wazala unje noma washintsha usumdala noma khona wakuzwisa wezwa kumnandi wasala usubambelela yabo so mfethu qhubeka nempilo yakho wenza izinto zakho ngendlela eright but ungaloku affect abanye abantu besifazane uthi uyabathanda ngoba ufuna ukufihla ihlazo lakho Udlala ngemizwa yethu. Zami umbalenhle. Bathi kuhlukile wena no. Wena- Lalela wesipha Okay. kuhlukile lokho. Yabona mase ubala lokho ukuthanda yenye into. Imizwa wena udlala ngemizwa yami, udlala ngama feelings ami. Okay Mbali usakhuluma ngokuthanda wena uyamthanda umbali noma ufuna ukufihla ihlazo ngayo Ufihla ihlazo lo. Sengisengamthanda, mengamthanda, bengithi ngenzela abazali. Ubungangithandi. Can you imagine futhi? Can you imagine? Uyabona wena ohlaza mina kula makhamera. Ubungangithandi. Khuluma iqiniso. Mina bengikuthanda ngedwa. Oh ubungiyoza ubungilala. Uphinde na ulalo Ngigcine sengikuthanda. Hayi fuck you. Out indaba yakho. eminyaka Sihlukene-ke namhlanje. namhlanje 4 years. Bengithi ngenzela abazali. mfethu Oh, hayi mina. abazali mfethu bazo understand mina into engiyifunayo ukuthi wena ube happy ngempilo yakho leyo ukuthi wena ugay yabo Yeah. angikwazi noma ugay noma ubisexual mhlawumbe kufanele ungichazisele lapho ukuthi uthanda abantu besilisa kuphela noma ubathanda bobabili uma ubathanda bobabili kulungileke uzoyishaya ngenhla uyishaye ngezasi asinankinga thina kukwena wena uthanda abantu besilisa kuphela noma ubisexual because lo bofihle ngayo ihlazo Iqiniso lami mfowethu thanda abantu besilisa kuphela kuphela. kahle kahle Hey. wena uyifuni nala yambe khona Mina ungifuni. Umbali mase ngimthathisa komuntu engifihla kuyena amahlazi. Hayi. Hey. Yazi mina mfethu into Yazi amanyala lo wakhulumayo. into engizoyisho kuwena baba qhubeka no chocolate
uyekele thina Hhayi, ufish. siyekele bandla. Sizobona senza kanjani. Mina nje angaphinde Qhubeka ngiphumile. nochocolate wakho thina sizofocusa kufish. Angisho ukuthi sokuthathela wona lo. But ngoba uyabona nawe ukuthi umuntu wo chocolate wena. Yeah. Ufish impethu awudlali nawe angani usho njalo. Ubudlala Sacela nawe. ukuzwa kuyena uMbalenhle futhi uyangigabha yini. Wena Masimbe nje awubona ukuthi kuyacaca Musa phela ngisafuna. ukumthuka mbali. Uyangidakela, cha futhi Khona konke uyangidakela. sengikwenzele kona. Yini ongenzelona? Mbali. Ngiyaxolisa nami Ngicela ukwenza. Ngicela silalela ubhuti njengamanje. Cela ubambe ithambo sisi. Ngiyaxolisa ukuthi uthole kabuhlungu kanje ukuthi Yabo njengamanje bhuti ngiyagula ngiphethwe ikhanda. hey mfethu uzoba right Mbali nawe uzoba right. Yo. Ngiyabonga bhuti wami. Ngiyabonga ngeke ngifihle ubumina lobo engadalwa nakho. Angishintshanga manje. Udalo bani? Ngadalwa nami owangidalayo. Ngeke ngithi nami ngifihla amahlazi engafuni umama ephathe kabuhlungu ethi angizalanga ngabo lamathuba. Hayi ngeke azesho mfethu umama abo sebebaningi abantu abaphila lempilo oyiphilayo. Abanye bafihlile, abanye bafuna ukuvela njengawe. Wena usuvelileke manje unfortunately kuzwa kuthatha ukuthi ube phambi kwamakhamera. Kodwa nje ngijabuliswa ukuthi mfethu uphila impilo yakho uqondile and not ukuthi njengoba uyiphila nje mhlambe mawu sazoqala phansi ufune usunayo umuntu okuthandayo vele. Yeah. Ube right mntaka baba uyezwa. Ngiyabonga. Yena la nja yami. Uyighost wena mfethu. Ungavumeli impilo mfethu uyikubhayizise uyezwa. Into engiyona ngiyona Uyiyona. sengiyoyiphila. Ngiyabonga tata. Siyoze ungene egodini. Ngiyabonga tata wethu. Ngiyabonga. Hayi uyabona ke mbukeli ukuthi angazi ukuthi boyfriend yakho iyenzani lapho. Kodwa kubonile ukuthi masezoba clean kakhulu ijongo noma lingageza kanye nje noma kabili ngesonto. Awuyijonge ligeza kathathu ngosuku. Kathathu ngosuku ijongo liphinde futhi manje liyaphithizela ke lenza zonke izinto. And ke uligade ijonge lucela njalo uSim2. Ngiyazi ukuthi kukhona ucelayo. Kodwa mina bese lizocela njalo. Baba uzothi ujabulela ukuthi mina uloke ngibhizi noSim2 kanti situation iyafana nombali. Otherwise ungakhohlwa usubscribe ulike uphinde futhi ubuke i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show igama lohlelo silungisa umjolo. Mina ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Siyakhuleka la ekhaya. Angazi ke noma ninankinga nomthandazo nobani. Hayi singakhuleka futhi mina ngiyayithandazela nje. Amakhanda phansi sisho sonke uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Amen. Amen. Siqedile siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Hlangane kwi-episode elandelayo.